Kumdlalo ovelele weBafana Bafana neRoyal Union SG, uRelebohile Mofokeng ubhala umyalezo othinta imizwa ebonga iOrlando Pirates iqembu ahambe kulo ukuya eBelgium. Lo mdlalo osezingeni eliphezulu useqalile ukuziqeqesha neqembu lakhe elisha iUnion elizovula isizini yalo ngomkhankaso weBelgian Super Cup ngomhla ka-31 kuJulayi. Ubhalela umyalezo ngenhliziyo egcwele ukubonga, ukuzigqaja nemizwa eminingi ngenkathi evalelisa kwi-Orlando Pirates Football Club. Uveza ukuthi ukumela lesikhungo esikhulu kube ngenye yezinto ezinkulu neziyisibusiso empilweni yakhe, futhi kusukela ngosuku lokuqala egqoka ilogo yaleli qembu wayazi kahle umthwalo nomlando ozana lelo thuba. Ubuye wagcizelela ukuthi zonke izikhathi zokuqeqeshwa, imidlalo, ukunqoba nezinselelo kwenze ukuba abe umdlali nomuntu ongcono. Udlulisa ukubonga okukhulu kakhulu kusihlalo weqembu, ibhodi, abaphathi nabo bonke abaholi beqembu ngokukholelwa kuye nangokutshala imali ekuthuthukisweni kwakhe, okumvulela ithuba lokufeza iphupho lakhe kanye nabalandeli abaningi abasha bebhola. Akabashiya ngake ngaphandle abaqeqeshi, ithimba lezobuchwepheshe, abezokwelapha nabasebenzi bonke abasiza ngemuva kwezigcawu. Egcizelela ukuthi ukuzinikela kwabo akubonakali njalo kodwa kubongwa njalo. Kubadlala izabalazana benkundleni ubabonge ngobungane nokuphilisana okuhle abakwakhile ngenkathi belwela iqembu njengomndeni owodwa. Uqhube waveza ukubonga okukhethekile kubalandeli beOrlando Pirates abaziwa ngelika Ghost, esho ukuthi uthando lwabo nokwesekwa okungaxeki yikhona obekumkhuthaza njalo uma engena enkundleni. Uveza ukuthi ukugqoka ijezi phambi kwabo kube yilungelo angeke alithathe kalula njengoba eqala ikhasi elisha emsebenzini wakhe. Uthe uhamba nezimiso azinikezwe yiPirates futhi leli qembu liyohlala linesikhala esikhethekile enhlizweni yakhe. Uphethe ngokuthi lokhu akukhona ukuvalelisa kodwa ukubonga ngohambo oluhle. Eveza ukuthi ufike kuleli qembu engurile kodwa ushiya esenguRelebohile Mofokeng ogcwele, efisela neqembu impumelelo eqhubekayo.